Ingabe uke wacabanga ukuthi kungani abanye abantu bebeka sengathi banenkinobho yezezimali, kanti abanye, naphezu kokusebenza kanzima, baqhubeka bebhekene nezinkinga zezimali? Kuthini okukhona ezinhliziyweni zalezo zinto? Iqiniso liwusizo, kodwa ngesikhathi esifanayo, liqinile kakhulu kangangokuthi lingase libe ngcamashi kuwe. Kodwa uma ungayiqonda, uyisebenzise futhi uyikholelwe, kuzoba yisimanga. Manje ngizokutshela imfihlo engashintsha impilo yakho ezinsukwini ezisikhombisa nje kuphela. Ulungele ukufikelwa umoya. Ngifuna ukuthi uqaphele kahle engizokutshela kona manje, ngoba uma uqonda kahle lesi sifundo sokuqala, konke okunye kuzoba lula. Imfihlo yokufinyelela lokhu okufunayo ikhona entweni ebonakala ilula, kodwa inamandla kangangokuba abaningi abakwazi ukuyibona, wena uyilokho ocabanga. Kubukeka kwenza okungajwayelekile, akunjalo? Ngiyazi ukuthi ucabanga, Bob, kungenzeka kanjani kube lula kangako? Okwenzeka ukuthi abantu abaningi bachitha impilo yabo beyinqaba amandla engqondo yabo. Siphila emhlabeni lapho sihlaselwa ngolwazi lwezinkanyezi, oluthinta ukuthi senzeni, sicinga kanjani, sithenge ini, siphile kanjani kodwa kwenze uma. Ingqondo yakho ikhuluma ngani? Usuke wephuza kanjani uma uzizwa ungaphelelwe noma ukhathazekile? Ingqondo yakho iqala ukudala imicabango efakazela lezo zimo, akunjalo? Futhi uma uqhubeka ucabanga ngalokhu, kuzoba nobunzima. Manje, cabanga ngokuphambene nalokhu. Uma esikhundleni sokukhathazeka, uqala ucabangele iminikelo, impumelelo nokuzethemba. Uyacabanga ukuthi kwenzekani? Okuthile ukuthi umhlaba uzoba nomphumela wakho. Ngake ngahlangabezana nezikhathi ezinzima, njengezinto zonke. Kodwa uma ngiqala ukuqonda ukuthi ingqondo yami iyinqaba yokushintsha, ushintsho lwaba luhlala lusanda. Ngibona ukuthi amathuba ayehlale eceleni, kodwa kwaba yinto engiyishilo ukuthi uma ngibheka ngendlela enhle, azibonisa. Enye yezifundo zokuqala engifunda eza kubangani bami okuchaza umkhuba owenziwa isikhathi eside phakathi kokuphoqwa kwegciwane. Uma ukubhalwa, kepha nje, akukho abaphezulu sithandazile. Ingabe usuke wenqatshelwa noma ungaphumelelanga ukufezekisa okuthile ngenxa yokuthi, ngokujulile ngaphakathi, awukholwa ukuthi ungakwenza? Umcabango wokuthi awukwazi ukwenza into ungumgibeli wedozo ophazamisa amathuba akho okuphumelela. Nginomzekelo ongokoqobo wokuthi lokhu kwenzeka kanjani kumina. Ekuqaleni kohambo lwami lwezokuthengisa, ngangiphithizela ngokuphelele. Ngangingenamali, ngangingenazo izinsiza, nganginganazo izinto, kodwa kwakukhona okuthile ngaphakathi okukhuluma nami ukuthi ungakwenza ngezindlela ezihlukile. Ngathatha isinqumo sokuthi igxathu lami lizoze libe yisihluthulelo, futhi ngaqala ukubona nami njengomuntu ophumelelayo, noma ngesikhathi leso ngangikude kakhulu naleso. Akukhathalekile ukuthi uphi manje, uma uqala ukuguqula indlela ocabanga ngayo ngawe kanye nomhlaba, izinto ezikuzungezile zizoqala ukuguquka. Enye yezithiyo ezinkulu abantu abahlangabezana nazo yisabotage yangaphakathi. Ukephiwe kangaki ngokuthi, angikwazi, angifanele, angisoze ngaphumelela. Ngiyazi ukuthi lo mcabango ungase ubonakale ujwayelekile, kodwa uyinkulumo enkulu yezehlakalo. Uma uqala ukuzibheka esibukweni futhi uthi, ngiyakwazi, ngifanele ubukhazikhazi, ngifanele impumelelo, into ethile ethokozisayo iqala ukwenzeka. Kholelwa kimi, yilapho uqala ukukholwa ngawe, lapho umhlaba uqala ukukholwa nawe. Manje ngifuna ukubuza umbuzo, ingabe usuke waba nomcabango omkhulu, kodwa waphinda ushiya ngoba ucabanga ukuthi bekungasebenzi? Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo yakho ijwayelekile kakhulu ngokwesaba nokungabaza, ukuthi izophinde ishayele phansi noma yini entsha noma engajwayelekile. Kodwa ngizokutshela imfihlo, ukungabaza kuphonsa ithuba elikhulu. Uma ungakaze uzame ukuphuma ebhizinisini lakho elivamile, ngeke wazi ukuthi ungakwazi ukufinyelela kuphi. Ngibonile lokhu kwenzeka kubantu abaningi ababephosa ithuba labo ngenxa yokwesaba ukuphumelela, kodwa bengenzi okudingekayo ukuguqula izimpilo zabo. Ngifuna ukuba wazi ukuthi into ebalulekile, ushintsho luqala engqondweni yakho. Uma uqala ukucabanga ngendlela ehlukile, imiphumela izoba khona.
Lokhu akukhona umkhonyovu, lokhu kuyisayensi. Izifundo zocwaningo lwezengqondo zikhombisa ukuthi indlela esicabanga ngayo kanye nemizwa yethu ithinta ngqo umzimba wethu kanye nendlela esenza ngayo. Uma imibono yakho ivumelana, amandla okuphila kahle azoba semakhazeni. Ngakho, lokhu yiqiniso elikhulu. Yeka ukufuna amaphutha ngezindlela zakho. Qala ukubona impumelelo njenge-into evamile, hayi njengento ebingafinyeleleki. Uhambo olukhulu luhlala luqala ngomqondo elula, ukushintsha okuncane ngendlela ophatha ngayo izimpilo zakho. Ingabe ucabange ngendlela efanele yokukhulisa ukuphila kwakho ngokusebenzisa amandla okucabanga namuhla? Izinsuku ezingu-7, ngiyazivuma ukuthi uphume kokuthile kwephutha. Njengoba uqala ukuthola othile oyithandayo, khumbula wena. Ngizokunikeza isibonelo esilula kakhulu, kodwa ngesikhathi esifanayo esinamandla. Bangaki abantu emlandweni abenze okungachazeki futhi bashintsha ngokuphelele umgomo wezimpilo zabo ngoba belokhu bekholelwa ukuthi bangakwenza? Ngingachitha amahora ngikhuluma ngezinkanyezi zomphakathi eziphumelele ngoba zakholelwa okungazange kucatshangwe, kodwa ngizothi ngikutshele indaba eseduze nami. Uma ngiqala ukufunda ngentuthuko yomuntu siqu nokusebenzisa umthetho wokudonsa empilweni yami, bengingenazo zonke izinsiza. Kwakungekho amathuba amakhulu phambi kwami, kodwa nganginento engangeziningi ezinganazo, ukholo lokuthi ngingashintsha isimo sami. Ngaqala ngengqondo elula kakhulu. Kuthiwani uma ngingathola impumelelo kanye nempumelelo, hayi ngokuthola inhlanhla, kodwa ngokuqonda kwami. Leli kholo labe yisihluthulelo esivulela wonke amasalela. Kodwa ngaphambi kokukutshela engikwenze, ngifuna ukuthi ume kancane ucabange, yini ofuna okungasekho komphakathi kuwe? Uzizwa ungakwenzi okudingeka? Ukucabanga ukuthi impumelelo iyahlala kulabo abakhethekile kuphela. Lokhu kokungatholakali okucabangayo yilokho okukhawulela ukufinyelela lokhu ofuna empeleni. Futhi okubi kakhulu ukuthi abantu abaningi baphila impilo yonke bekholelwa ukuthi umphumela wabo usunqunyiwe futhi ukuthi izithiyo zabo azikwazi ukuguqulwa. Lokhu kubukeka njengokungahleliwe, akunjalo? Kodwa yikho okungokoqobo. Okuphakathi kwakho nalokho ofuna ukufeza ukuthi yilokho okholelwa ukuthi kungenzeka noma okungasebenzi. Uma ucabanga manje ukuthi konke lokhu kuzwakala njengokuthanda okuhle, kodwa kumqondo wokuphila, asikwazi ukwenza lokho, ake ngikutshele ngezinye izindawo lapho abanye bephila ngokholo. Oprah Winfrey wayengowesifazane owazalelwa ngezimo ezinzima kakhulu. Wabhekana nezinselele eziningi abanye ezazikholelwa ukuthi azizukubhalela izindawo. Kodwa akakholelanga, kodwa uphila ngakho konke lokhu. Oprah yakholelwa ukuthi imithwalo yayo ithole ukuthokozisa emqondweni ngezinto ezinhle, hayi ngendlela ethokozisa kakhulu. Ngifuna ukuthi uvumele ukuthi, noma nje isikhashana, ucabangele impilo lapho wonke amaphupho akho esekhona. Ngifuna ukuthi ucabange into enkulu, into ofuna kakhulu, kodwa uphumelele ukuthi ayikho esandleni sakho. Manje, cabanga ukuthi usuphila leyo mpilo. Cabanga ukuthi usengxenye yayo. Futhi wenze lokhu ngokuthembeka okugcwele, usuku nosuku. Ngiyakuqinisekisa ukuthi uma ugcina lokhu kuhlakanipha, izimo zakho zizoshintsha. Uzoba nenjongo ehlukile, uzoba nekhono lokubona amathuba amasha azungezile, futhi ngaphambi kokuba uqaphele, ngeke nje ube endleleni yokufeza okuthile obekubonakala kuyimpossible, kodwa uzoba usondele kakhulu kulokho. Khumbula, umhlaba uphendula ekukholweni kwakho nasezenzweni zakho. Futhi uma ukholwa kulokho okungakholwa, kuba okungenzeka. Manje, ake sikhulume ngento ejulile kakhulu, into ongase ungayicabangi ngalendlela. Imali ayikho nje iphepha. Imali iyigugu. Futhi okubaluleke kakhulu, ungumagnethi othatha noma odonsa leli gugu. Lokhu kungenzeka kube kuhluke ekuqaleni, kodwa ngifuna uqonde umqondo walo, ngoba uma uqonda ukuthi indlela ozizwa ngayo ngemali yenza kube lula ukuthi ube nesikhathi esihle semali, uba yinkosi yangempela yalesi gugu. Ngivumele ngichaze ukuthi kusho ukuthini uma ngisho ukuthi imali iyigugu. Imali, njengakho konke emhlabeni, iwumphumela wokuqonda. Iqhuba, ithatha izandla, ihamba ukusuka endaweni iye kwenye.
Lokho ozizwa, okuhlela futhi okubalulekile, okukholelwa ngemicabango ngemali, kwenza imiphumela emihle ebalulekile emphakathini. Kwenzeke ukuthola amavuma angalungiswa abangezi ukubuya ekukhumbuliseni izaphulelo. Ngiyazi ukuthi abaningi benu kungenzeka bacabange ukuthi, kodwa Bob, futhi uma ngingekho nemali, ngingazizwa kanjani nginemithombo eningi? Iphuzu elibalulekile lapha ukuqonda ukuthi obunzima abuqali kulokho onakho, kodwa kulokho ozizwa. Noma ngabe awunawo umthombo ophumelelayo namuhla, ungaphatha njengokuthi usunawo konke okudingayo. Ngiyazi ukuthi lokhu kungase kubonakale kukhuphukile, kodwa uma uphatha njengokuthi unazo zonke izinto ozifunayo, yilokho okuvusa omunye umthombo. Lokhu akusikho okukhuluma kwe-mind games noma izisho ezingenamsebenzi ezivela ezincwadini zokusiza, lokhu kuwusayensi. Ochwepheshe bengingqondo kanye nezazi zempilo zobuchopho bakhombisile ukuthi uma uzifanisa ekujuleni nokuhlonipha, ukubonga kanye nempumelelo, umphumela ushintsha futhi kuzovela amathuba amasha. Kodwa, ngithanda ukubiza ukuthi ubheke imizwa yakho mayelana nemali kuzo zonke izigaba ezinzima. Ingabe iminyaka ethile uphinde ucabange ukuthi awufanele ukuphumelele noma ube nobuhlakani? Noma ukuthi kwenzekeni uma ucinga ukuthi ukuphila ngempumelelo kulungile, kwenze umphunga neze? Uma uzizwa unephutha noma isizungu ngezizungu emali, uzothumela isimo okukhuthazela kusebenza ukuze wenze umthombo uyeka ukufuna kusebenza ngaphandle. Abanye abantu bacabanga bathi, ngizosebenza kuphela uma nginayo imali eyanele noma ngizoqala kuphela uma ngithole konke engikudingayo. Kodwa lokhu kuyiphupho. Isikhathi esiphelele asizukufika. Kufanele usebenze ngalokho okukhona manje, ngalokho okwazi, futhi uthembele ekutheni umhlaba uzovula indlela ngawe njengoba uhamba phambili. Khumbula abantu abafana noJim Carrey, owasisebenzisa umthetho wokudonsa ngendlela enamandla kakhulu. Wayengekho nesiqinisekiso sokuphumelela, kodwa wayekholelwa esikhathini sakhe esizayo njenge-actor omkhulu. Ngo-1995, wabhala isheke kuyena ngokwaziyo elilinganiselwa cishe kuma-750 rand aseNingizimu Afrika, ngenhloso yokuthola le mali ngomsebenzi wokuba umdlali. Ubeholda lesi sibono futhi eqhubeka nokwenza izenzo, futhi kamuva kakhulu wathola kahle leyo mali ayibhale eshekeni lapho ekhethwa ku-Dumpi and Dumba. Isihluthulelo asikho nje ekubhaleni isheke, kodwa ekwenzeni njalo nangokukholwa abubele ngakho njengoba ehamba phambili ngokuqondene nezinjongo zakhe. Ukuphupha ngemali kuyisithiyo esivamile kubantu uma bezama ukufinyelela enkululekweni yezezimali. Futhi lokhu akusikho ukuphupha okuvamile, hayi. Lolu lwazi luhlobene nemizwa yethu ekhule kuze kube sezingeni eliphakeme, isiko esihlobene nendlela okubona ngayo imali. Kuhlala kukhuluma ukuthi imali iyize, ibhalela usizi, noma abantu abacebile abahloniphi abantu. Kodwa leyo yebo imishwana engaqondile. Imali empeleni iyithuluzi nje kuphela. Ayikho naxa kuzothokozisa noma ngokuqhubeka. Okubalulekile ukuthi siwusebenzisa kanjani kanye nohlangothi lwethu. Zibuze, yini ozizwa uma ucabanga ngezimali? Ukehluleka uma ungabavunyelwe? Kuhle okhumbula kulokho ophethe. Manje sifinyelele engxenyeni ebaluleke kakhulu, singawuqeda kanjani umfiya wokuphila imali bese siqala ukuphila empilweni enothile. Isinyathelo sokuqala ukuqaphela. Yamukela futhi amukele ukwesaba. Awuhlupheki ngenxa yalo. Khumbula, lo mkhuhlane uwumphumela wesikhathi sakho esidlule, imikhuba yakho ethinta imikhawulo, kanye nomthelela okhokhelwa ngaphandle. Kodwa okubaluleke kakhulu, ungavumeli ukwesaba kwakho ukuthi kuchaze ikusasa lakho. Unamandla okushintsha lokhu manje. Ngesikhathi engiqala ukushintsha indlela engicabanga ngayo mayelana nemali, amathuba aqala ukuvuleka kimi ngendlela engingayicabangi. Abantu baqala ukufuna mina ukuze batshale izimali, babe neqhaza. Ukwesaba kwaqala ukuncipha njengoba ngathatha izikhala ezingokomzwelo ngokuphathelene nobudlelwano bami nezezimali. Ngifuna uqale ukubona zonke izikhathi lapho uzizwa ukwesaba, bese njalo uma kwenzeka lokhu, uthi wena, angisadingi ukwesaba imali.
Ngiyakwazi ukuphatha izimali zami futhi ngisezinhlungwini ezifanele ukuze ngikhuthaze impumelelo. Uzobona ukuthi ngesikhathi lento yokwesaba izoba yincane futhi uzoba nokuthokozisa ekuthatheni izinqumo zezomnotho kanye nokuphila ngokuphumelela. Uma ubhekana nokwesaba imali futhi uwaphumeleli le mikhuba yokukhumbula engavumi, uzovumela amandla akho ukuba aphumelele ngokuzethemba. Futhi lapho okukhuluma, uzobona ukuthi imithetho yokuphakamisa iqala ukusebenza ngokuhle, ukudonsa konke okudingeka ukuze ukufinyelele imigomo yakho. Ungazikhohlisi, ukuphazamiseka kwemali akuyona isigwebo somsebenzi. Njengoba kudinga kuphela okuphikisana okuthile. Futhi lapho udlula, sizoba nenhlonipho kuhlanga okuzimele ukuphila. Iyo ikhaza elimele phambi kuzokwazigulisa.